Ngikubingelele-ke mbukeli ekhaya ukwamukele futhi ohlelweni lwethu SK Media Production. Ngicela umusha le channel uklike i-subscribe button nebheli ungakhohlwa ukushiya i-like button uphinde ushare ividiyo uma uyithandile. Sibonge bafethu laba aba-subscribe-ayo sophinde sicele laphana ukuthi-ke uma uvula ividiyo uyibuke laphana iziphele. Support iy'ngane zakethu isho elikhulu kithi kanti ngaphandle ukuthi simoshe laphana isikhathi senu ake nje siqonde lapha ngqo ukuthi kuphathele zona namhlanje. Namhlanje-ke mbukeli sizothanda ukuthi sixoxe laphana ngodaba lwela-trend-a lapha ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi nje endibeni laphana kamaskandi ukuthi ngempela umaskandi usukulungele yini ngempela ukuthi udlulele esigabeni sokudayisa umculo laphana wamaciko ethu laphana ey'nkundleni zobuchwepheshe laphana online. Lokhu-ke mbukeli landela ukuthi kube nokushayisana kombono laphana ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi le group eney'ngqole nje laphana kamaskandi abantu asebemkantshubomvu kule ndima. Mbonile laphana kuke nokushayisana kwemibono, abanye bephakamisa izazi laphana bethi umaskandi ngempela akakulungeli laphana ukuthi udlulele like official esigabeni sokuthi uthengise umculo wayo online ungabe usawenza ama-CD. Ngezathu-ke mbonile izathu ebey'bekwa laphana ukuthi-ke abalandeli bakamaskandi ikakhulukazi bangabantu basemakhaya abangekho kakhulu abangagxilile kule zinto zo-online, nokuba bethole nje ukuthi besaphothe amaciko abo bezwa ngenduna laphana ukuthi iqhawe lisuke likhiphile, then mase iy'nduna zikwazi ukudistribute umculo-ke emakhaya. Ikakhulukazi futhi esinye isizathu mbonile laphana ukuthi abanye bathi-ke uma uphumele ngaphandle kwamanye ama-province umculo wamaskandi akusiwo umculo obususabalele ngaleyo ndlela. Uma uya nje kwezinye iy'ndawo kwamanye ama-province uthola laphana ukuthi-ke imiculo wama-CD owathola khona uthola labaculi vele asebemkantshubomvu okufana neGcokama, iKhuzani, uNtencane, uMroza kanye noPhuze Ekhemisi eMkhomazi. Abanye abaculi abasebasha abatholakali khona lapho. Okwezinye zey'zathu-ke mbukeli laphana edala ukuthi-ke laphana abaculi ama-artist lawa asemasha nje asafufusa endimeni yamaskandi athwale kanzima laphana ukukhuphula umculo wawo, ngoba abantu abaningi-ke nike nake bafetha ukuthi-ke amanye ama-CD amanye amaciko athengwa ngoba mhlazempe kunama-launch. Ngike nibone laphana eThekwini ko-workshop uthi nje uyihambela uzwe umuntu ecula kahle ugcine nawe usuyithengile le-CD. Ngaleyo ndlela iciko lisuke lisaphotheka-ke uma lisuke liselisha la endimeni-ke eyawo umculo wamaskandi. Kanti-ke uma uzovele usuke nje ufake umculo wakho online ungaziwa muntu, lokhu kuba nenselelo ekuthenini-ke nawe ugcine ngempela ungatholanga udumo nokusaphotheka okusezingeni Abantu elifanele. abaningi-ke ngicabanga ukuthi babonile-ke laphana amaciko anjengoKhuzani, noNjowo kanjalo noCevuzile nabanye bake bayithinta le ndaba lena yokuthengwa komculo online, beyipromotha njengendlela yokwenza izinto zibe lula futhi esizosetshenziswa kakhulu njengoba nezwe libhekene nale nkinga ye-COVID-19. Babekile-ke izathu mbukeli ey'ningi njengokuthi nje ama-CD kuye ku-cost price ukuthi uwenze, kanti-ke futhi abantu awusuke ungenaso isiqiniseko sokuthi le ma-CD owenzayo asuke ezothengwa yilabo abantu abangakanani, kwenzeka ukuthi amanye sale sithola ezinye zezathu futhi engiy'bone ngathi zibalulekile ukuthi laphana ezinye iy'moto njengamanje ayisenayo indawo zama-CD, kanjalo nje nama-CD generally awasatholakali ey'ndaweni ey'ningi namadivayisi okwadlala. Kanti umculo nje uma uthenge online kulula, nomculo akadleki kakhulu ephaketheni uma ezofaka umculo wayo. Kanti nje futhi-ke nama-CD lawa mahhala ade asemgwaqeni izinga lawo liyehla. Kanti-ke mbukeli sengiyiguqisa ividiyo yethi laphana ngicela ukuze uvo lakho ngalolu daba ukuthi ngempela wena ngokubona kwakho ngempela umaskandi sekulungele yini ukuthi ushiye phansi ama-CD uma sewukhiphe umculo wawo laphana-ke kuma-digital platform wonke nje esewonke laphana, noma-ke kusafanele-ke sike sime kancane noma-ke sibhalansise uthi uphuma ngapha online phinde futhi nama-CD siwenze. Ngibonile laphana uduma kahle naye kule EP yakhe ephumile wenza into enhle kakhulu. Uthe noma ukhipha umculo online kodwa-ke wabe sewakhipha futhi-ke nama-CD enzela ukuthi-ke bafethu laphana abafethu laphana emarenki kanjalo nabasemakhaya nje khona abanganawo ngisho namafoni ukuthi-ke bethenge umculo kodwa abafisayo ukuthi laphana bewasaphothe ngayo yonke indlela amaciko ngenxa yokwenza kahle kwawo. Kade sengiyiguqisa ividiyo yethi mbukeli ngizocela ushiye uvo lakho lapha e-comment section, sophinde sibonane futhi nayo enye ividiyo elandelayo ngane zakithi. Siyabonga.